Balaleli bomsakazo iACRFM, umsakazo iACRFM unontokozo enkulu yokunethulela umdlalo ozicawucawu osihloko sithi Unondaba. Yethamelani nasi isiqephu sokuqala. Ew. Licwathile izulu namhlanje nokho. Imfula iyagobhoza. Kudala lina. Hey, hayi sasikugcine nini lokho emazweni akithi. Kwakusekhona obabamkhulu, okhokho. Kodwa ke namhlanje uMvelinqangi uye wasikhumbula kulezi insuku. Kufanele ke sikubonge lokho. Ew, yizeke kungelula ukuthi siyithathele thina phela imithetho. Bakhona basiphethe thina siyizingane siyakhula. Ew, inkinga ke yilolu hambo lami okumele ngiluthathe ke ngilibhekise le kwela kwaMbunda. Ayi cha uma wavele wathi angigaye umcaba ngesikhathi sokuya emfuleni angishiye uthathelephi mina futhi yena sewende nami ngifuna ukuyobona izinsizwa nje emfuleni. Wena ndaba mfowethu. Akwento enentsha leya, he? Awubhekisise kahle uvula amehlo. Iphi? Khona okulapha ya. Awukahle ngigwace lapha. Ngizovukela kuyo uthula uthi do. Hey maqembu uthi noma umhlolo yingwe leyo. Eceleni kwakho bheka bheka lapha. Shaya shaya. Shaya shaya. Ngilekelele, shiya abantu man. Ngizoqala, ngizokumela kude. Ey konje kuphi inxeba la? Sondela mfowethu. Sondela. Awungizwe. Awungizwe. Shaya inxeba. Ayi alishaya inxeba. Yimpela ke le. Hawu baphethe. Hawu baphethe awuthi ngigijime ngiyotshela isigujana ukuthi baphethe ingwe. Baphethe ingwe. Hawu hey abafana amaqhawe ke laba. Hey labafana amaqhawe lawa. Hey buka babulaleni. Hey uyabona mangathola isikhumba. Hey baphethe into enzima kanje laba. Hey labafana laba. Kunjani futhi asithathe isikhumba lesi. Abafana sobanika inyanga. Hey insizwa lezi hayi hayi. Uyabona shiya abantu mfowethu. Namhlanje singamaqhawe impela. Yabona amaqhawe mfowethu namhlanje kufuna besichoma uphaphe legwalagwala. Ngathi ngiyibona siwafakile amambatha ethu sidlala lapha esigcawini. Onke amehla athe nje ukuthina. Yabona njengoba sihambe sawuzingela nje. Impela kunjalo mnewethu. Sabuya nento enkulu kangaka. Hayi, impela singamaqhawe. Usho liphini impela lelo. Ya. Lalela. Isikhumba sala siyokhanda amambatha, sifuna ukukhanda amambatha ke ngempela ahlabahlosile. Hawu khona intokazi engiyifunayo madoda. Yabona ngizoyithola impela ngalamambatha esizowakhanda. Ngifuna besibone kahle ukuthi yabona ke thina. Hawu singamaqhawe singamaqhawe. Noma kanjani. Awubambe la ubambe la ubambe la. Bambe nanti ithambo. Hayi basosivuma namhlanje. Cha shiya abantu mfowethu. Uyabona emva kosuku olude lwanamhlanje Ya. nomsebenzi esesiwenzile hayi. Impela sizingwenya singamaqhawe. Uqinise lapha impela mfowethu. Uyabona ke namhlanje sisebenzile impela senza omkhulu umsebenzi singamaqhawe. Wemfowethu ake ngutshele lapha. Awusenazo mfowethu. Nginohambo phela. Emva kwakusasa ngilibangisa le kwelasemvuzini ngizwile kuthiwa lapha yana emfuleni ugoba iqolo. Intombi ithe chithi saka. Kahle wena. Ngakho ke ngifuna ukubabela khona ke ngiyobona ukuthi ke ucilo ngeke uthuke usuyishayisa endokweni. Ehhe. Hey, hayi usiyongixoxela ke mfowethu ukuthi uhambe kanjani ke kusasa ngoba mina ngicabanga ukuthi ngizobe ngingapha. Khona lapha kusamele nami ngiye khona kumele ngithathe uhambo. Hey, mfowethu angathi izulu lelidumayo. Awuthi ke ngibheka, awuthi ke ngibheka. Hey mfowethu, Liduma impela. Yeka bengisalincoma nje ekseni. Ewu madoda. Angibaleke mfowethu ngeke. Hayi kulungile shiya abantu mfowethu. Cha uqaphele impela lihle kahle uma seliduma kanje. Sengihambile ema-comfort. Hey, hey liyana lapha phansi. Umanzi ngisho phansi. Awulunguze ubone, hey ngiyokubona mina. Ngiyokubona. Siyasibamba ke esanamuhla yethamelani esilandelayo ngokuzayo.